Ngishawa. Sishawa ngasashawa mhlambe 2 hours ngiyaqala ukushawa kanje. Ngihlezi zenzeka izinto. Angikaze ngishawe kanje. Nami ngasizwa ukuthi ngiyifise. Ngangiluke enye into ehama-dread bavuphara. Ayifisa papa. No, ngiyabona phela ukuthi le Durban sinasijwayele la eThekwini ukuthi ngisho umuntu oraphile umbulali. Uthe sishawe forum same time umetho usuyaqhamuka usuzomsiza. Kule ndawo hayibo ngiyabona phela unakuphela i-hour. Hayibo akufiki back up hayi ngeke. Ngiyafika la. Hayi ngayifisa. Manje usisi mkhulu ngithi isidudu emkhulu kakhulu. Mina ngimncane ngomzimba. Sesingene manje yabo makuzonyuvesa ama robots emgwaqeni sangena kulowo mgodi sawompitshana khona mina ngisele ngemlenze ivele phezulu bengiqede emlenzeni usisi bamshaya nje uyavela ngisho kwivideo athi ngiyaxola isono amadoda amangakanani ayigqoka amabhibhi lawo khagadi ayishuthi ke ngaze ngaqala ukuphaphama namse ngibona ukuthi unawo umethu usuyaqhamuka. Unombuso umuntu ebenazana kanjani beningazani naye ngokuganga? Sihlangane nje ngomabizo usho sikwazwana amagazi. From ngenhliziyo yakhe nje ngoba nami ngumuntu ngathini siyafana naye. Ubenozwelo kakhulu ebathanda abafethu laba esiphila nabo. Njengoba phela siphila kulo mhlaba lo siphila kuwona egcineni sabantu. Kodwa ke ekuhambeni kwesikhathi sike sahlukana ngoba phela kuye ukuhlukana kodwa nje ngihlale naye isikhathi eside sijaho metro ngosihleze sibungazana siboshwa kube nje ayana until ngize ngazi ifamily yakhe. Okay, asivele siyibuyisele emumva. Ukukhala kwenu ukuhlangana ama ups and downs lapha lihlukana niphinde nihlangane uzoza ifamily sibuyisele emumva yokuthi nihlangane kanjani noMbuso uqale nje ubingelele nababukeli uzisho ukuthi uba igama lakho nawe. Ngiyabingelela kubabukeli igama nginoMbuso wakho manje. Mntomo. Umbulazi washobani. Wadla umuntu emnyanga ngendaba. Usister lo size engikhuluma ngaye njengamanje sihanjelwe. Sanjelo iqhawe sanjelo siswethu ube nenhliziyo enobunene futhi nje ubekwazi ukuthi understand omunye umuntu situation yakhe njengoba nami uqala ukuhlangana kwami naye sahlangana kunzima ngangigula ngilimele because ngine operation sixoshwa yonke indawo so wangithatha ne boyfriend yakhe ayihlala nayo bangisingatha nithi ngaze ngingaright kwa ukuzwana kwethu lapho ke so naye ubethi mine inkinga kubize kuthiwa amabizo wakhe ngisho ifamily yakhe bithi mayifika mhlambe badideke kwesinye isikhathi sakufuna uNombuso azasho baba wakhathayo ngifuna uNombuso Ntuli kodwa bese ngazi ke ngoba nje uhambo lethu lube lude kakhulu siphanta sizama ngoba nje efika defikile naye la beka isifiso ngoba ngingasho ukuthi kwesinye isikhathi abazali abasuke besiphusha nezingane zethu unengane nami nginengane yakhe sithe ukukhula ke eyami na 3 years and bekuyiplan uphansi nje uyazi mabizo wami baba ke asike usanda kufika ngicabanga ukuthi it's a month back efikile wafika usifica sibese silapha eKZN Oil futhi lakhe wafikela kumina Nombuso hayi ubaba Nombuso wafika waphaka wayehamba ne-social worker ngimthola Nombuso nangu baba wakho kumele ashiye yonke into ke emakhona baba kuyazi ngimmela kanje hayi usabhema ini ngithi hayi ngeke nali time nangempela sigijime sekuyena because mina anginabo abazali ekhaya i-support anginayo kahle so indade ngisondeza kuyena kakhulu benganankinga ubeshethi mnganami ekhaya elikhulu se-Eastern Cape benganankinga ngisho ukuya lapho bengize ngimcele kufika i-social worker nje day 1 babakho yakhumbula sakhuluma nalo laze lasithandazela soba u2 emva lokho samthembisa sathi afike okay ngoba uyazi ke buye kube nemahiqihiki naye umnganami lokho ebhala icisha waphindwa abuya futhi ubaba wakhe ngasho ukuthi igazi naye belimtshela bese mbheke eduze okugcina ufike nomfo wakhe ingane yakubo nje umbutho wakhe omncane ngisho njalo
nakhona futhi still encenga ukuthi ayiye kadokotela bam-detox ukuze ezohamba e-Eastern Cape ngoba mina njengoba ngilindele noma yiliphi usizo bengi-ready ngayo yonke indlela ngimncenge ngize ngikhale. So inhliziyo yami ibibuhlungu kakhulu mangibizwa ngedate kukhona uphakela umthakathi eshona ngalo. Ngaqale ngangambona the way ayiyona igazi yabo. Lento yegazi ke into vele ebekade enayo ukuthi ubefihla yabo bekwazi thina si-close naye useke walala nasesibhedlela through indaba yokuthi avomethe igazi. So ingakho ke ngokubuka kwami lesifo esikhona kuthiwa i-hepatitis esikhona kubantu aba-injection njengoba sijova esiqede kakhulu abafethu umuntu avela avuvukale nezifo ke lezi ezikhona siyadefaulta sinjalo nje kusuke sekuhlangene konke nayo ke le tick because ubeyibhema hard smoker ngifuna uqamba amanga. So lithe mase liqhuma igazi laqhuma ngamakhala laqhuma ngomlomo ngangazi ukuthi ugwaziwe sifika ubasibiza ke abantu be-MK ayibona uma ngithi ngiyambukisana bese khiphena nesigqoko esedayile ekhanda ayibona umbuso uqhuma isililo ke emaskani osisi bethu bakhali bonke bathuke into yokuqala yafika emqondweni wami ubaba wakhe indlela kade emthanda ngayo kuvamisile ingane entombazane izwane kanjeni ubaba wayo. Ngacabanga ubaba wakhe ngathi inkosi yami ingabe uzokwenza njani ubaba wakhe indlela kade efisa ngayo cabanga bese nyamelela isikhathi kodwa nje kulonyaka nje hayi beloke efikile ngoba ngisho ukuthi akuphelile ngisho insuku engakanani kade bedlana nomfowabo wa refuse ke futhi nombuso befuna umhambisa kadokotela shuthi nje bese kuyisikhathi and ube umuntu ongakhulumi. Ngigcina nje ukumbona ngambona uJani Mabiza ngiyaphila uhleli ngaphandle bethanda ukuthamela ilanga ngimfice ehlele elangeni kodwa ngimbona ukuthi akekho right nje wile onhlobo ufanele kuze kube wese ukuze azaphumela obala ukuthi no uyagula. Ngambiza ngathi mnganami ngiyakubona ukho right biza ngikhona uyazi noma yini akuyena yedwa futhi inqwaba sengibasizile nje ngibahambisa ezibhedlela basinda abanye bengabuyi nje mfethu uma ukuthi khona uma ukuthi awuzizwa kahle ngikhona ahleke athaye kodwa engincisha amehlo ubona ukuthi hayi umuntu ongasekho basho njalo mase sezohamba emhlabeni akakubheke emehlweni. Ngiphinde ngimbone futhi after 3 days ngade ngikhulumile naye ngibona ukuthi sengathi kuwesi nokuphefumula kwakhe ke manje uyayiqinisa. Ngizame ngithi inamba kababa wakhe ubefihla ngalendlela ngokuthi emaskani sonke akekho umuntu obenayo even abantu ade bebhema kuyona ngaphandle kwakho. Koze kwathiwa ke okay angize kwena ke professor njengoba sengiza late nami seze wathula umphefumulo wakhe and ubezizwa ngoba ngisho waphuma ekseni ey'ntatha ohlala emabhenchini ngaphesheya shuthi wayekade loke elizwe igazi liphuma uma sephuma umphefumulo liphuma ngamandla kwakuyigwebu nje into ongayazi ingabonakala nasebusweni ukuthi ugwaziwe kwenzakaleni yabo sabachazela ukuthi no wakalimele uvele yabonje wayelele ebheke phezulu kanje shuthi wabhibhidla ligcwele yonke le ndawo igazi washona nje ethule ebheke phezulu kanjalo. So ingakho abantu babetsho mhlawumbe ugwaziwe ngisho ngathi no akagwaziwe ubevele nenkinga engathi washayeka wophela ngaphakathi. So wahamba wala lesiphelele ngikhona nje la admithiwe khona wasinda wangathi bamtrainile echaza ukuthi bamtraina kanjani wahlala nje esibhedlela kodwa ngokubuka kwami kakufanele aqhubeke alandele iprocess le yasesibhedlela akabangesaya ngoba phela beliloke liqhubeka ngithi igazi njengoba selize liqhuma ke ngalendlela liqhume ngayo kwabe sithula kanjani. Udibana nawe une operation mawungasilandisa kwakwenzakaleni uzuba umuntu oba ne-operation? Ngathini khona indawo la eSt George's kakuthiwa kaMjoli kakuhlala amaphara lawa eGlue
ngelinye nje lamalanga kwakuyisonto ngihamba nomunye umngane wami so besinocela amanzi khona because bekungathi center nyana ihlala ukodwa labantu beClue ziyayisa ke ingane zeClue abanye babo sibhema nabo bakhona and yena lo muntu owangilimaza ukhona usebhemiwunga manje sifike sicela amanzi hey nina ifebe ibhemiwunga hey yabo nje phela abantu ababhemiwunga basatheka kancane basithuke kube nje sigcine ngempela amanzi singawatholanga sithe nathi mase sikudeke nalomngane nami sibaphendule kahle nibonani nibhema iGlue kanjani nje lokho kweyisana okungatheni singihambe kuthi ntambama ngabo 4 ngesitholo sengikhohle enyani ukuthi ngeke ngaxabana nabo yabo njengoba ubona amaphara lawa Chili Bites ku TV zavele zangingunga ngazama ukulwa ukuthi ngiphunyuke ya uba ubhema iGlue wena kanjalo khona indawo ekhanda ama TV lapha waqosha iscreen lesi TV jikutshela ngaso ngancane komsiphi yabo ngomthetho ufanele ngabe nganqonya unyawo the way okwabunzima ngayo ababona nje ngahlala isikhathi eside namabhandishi ngapholi unyawo ngenxa yokubhema ngoba umunye usisi waseDaltonic owangisiza wathi no ngeke nje ngangihlala naye ngimdayisela wathi namhlanje no uyahamba eEdington ngekani nangempela kanti uyangisiza ngafika eEdington nga-admit kwa-emergency yonke into bacleana iwound le yayisine infection uNkulunkulu wangisiza kanjalo ukuthi ngikwazi ukuhamba but ngisafarishe kakhulu khona la kwangena khona iforum yaseDalton ishaya ayizange ibuze ingibona ngihamba ngama crashes yangishaya ngama crashes azangishaya ngawo atshe ama crashes ngakwazi ukuhamba baba badala uNombuso was there for me nje until ngize ngilulame ubehleze nami so nami uthe mase senenkinga egula bengihlezi ngila eduze kwakhe manje umbuzo enginawo because nawe uke walimala kodwa uzwaphoqa ukuthi uye emtholampilo uma mhlawumbe ungenabela umuntu ongena idea ongenalwazi ukuthi kungani abantu abaseyidakamizweni kakhulukazi ungeni bengathandi ukuthi behambe besibhedlela usenabe nje usichazele into siyibone ngomqondo wethu one ngathini ngalesi sikhathi kwakunzima kakhulu because abantu basebhedlela bayi understand manje lento yedakamizwa especially iwunga ubuthi mawufika esibhedlela bungakadumi ke nomjovo because ngangingakajovi ngalesa sikhathi ngilimala bangabi nayo understanding ukuthi bazokusiza ngani yebo leyo nto ushuthi nje wena mawufikile mabethu ya admit uma ulimele ngempela hayi kwa drip leyo bathi iyasiza hayi basuke besiqambela amanga I drip ukuthi ifake amanzi egazini ayi clean iyona into esuke sisixabanisa nodokotela nonesi sethe yabo uma eseke sekufanele uphindela ngithi weqile kodwa uyazi ukuthi emuva kukusalele phela awugcinanga ngokuthi udischarge udokotela ukuthi usu right mhlawumbe ufike futhi eminyango kube nenkinga ekuphoqa ukuthi ngempela you must go back sesiloke sishona le kanti iqiniso siyalazi ukuthi thina no wasambanga kahle sibhedlela siseqile yabo abantu abakukhathalele eminyango uzobaqambela hayi ngidischajiwe hayi kunjani hayi udokotela into engekho uyazi ngaphakathi ukuthi weqile so nami ngaba naleyo nkinga ngahlala esibhedlela ngabezela because kwakusakhona ugogo wami ngahamba ngakamasho ngicela pass out because ngangibona ukuthi ngilimele iEdington ye-renovatewa i-theater yakhona bangitransfera eWentworth ngibone eWentworth ukuthi ayingeke ngizokweqa la ngahamba ngokhalela ugogo nginikeza imali yango-300 ngathenga ke lesi sikefu sethuke ukuthi ngikwazi ukuthi ngilinde le theater because phela into ebalekile ukuthi ngenziwe i-operation nangempela kwazi wafika usuku lami bangenza operation ngitshela ukuthi bhuti ngakusasa akekho wangitshela sisiphelile nesikefu because ngase ngikwazi nokcooperate ngangihlupha so nangokukhumalo yabo kodwa nje singine sikefu yonke into hawo babengijabulela bengithande wodina
kuyiphethe kahle nje ukhuma lonke indawo kusuke kanjalo ke mase kuphelile impahla enkulu. Mayona ususibhema usiqeda sonke isikefu sika 300 nje ngosuku yini? No angihlala hayi ngasicozula ngithi mawuse theater khona ama emergency angempela. Thothi umuntu ungena ummese efanele uphumphukele kuyena into kanjalo usalindile wena. Mhlawumbe ngahlala nje u3 days still ngisalindile. Ngase ngibekezelela ukuthi nje ngingene theater. Uphuma kwami theater ngalala usuku olodwa ngakusasa. Manje into eyinkinga ke la kulesa sibedlela ngangitransferiwa ngithi kufanele kube eEddington eshoyo ukuthi no abangidedele ngibuye ngize eEddington manje udokotela discharge ngala. Kodwa mina ngayidischarge mina ngaqale ngazama kuhambeka kunama crashes. Ngabuse wheelchair angikwazi ngisho ukuyiqhuba kahle. Ngibona ngenze njani. NgeNkulunkulu ngisuke ngibona iambulance. Ne-ambulance nayo sho sibalutheka nje ngithi nje ngidischargewe lana ngicabe ngisize bengibeke eRobotini like ema-taxi eThekwini. Nawu nalabantu bavume ngempela kanti sengiyaphuma ngaphuma kanjani. Bangibeke eRobotini naseMobeni babe eMobeni bona. Ngisala ku-freeway awumisa itaxi eThekwini ngafika ngena eThekwini. Hayi ngisahamba isikhathi ngiloye ngidla ama-pain blocks yonke lento le. Inkinga phela ifanele kuyiwundi ishintshwe. Akamini ama-bandishi zonke lezo zinto. Ngizoya kanjani? Ngoba phela ngicela ngiyasaba. Yaqala lapho ke inkinga ke nje hayi mhlawumbe unyaka wonke. Izitishi zami zaqhuma ngoba ngangilimele deep imsipha. Khona izitishi zangaphakathi nezangaphandle. Lezi zangaphakathi fanele zome ngithi kusuke kusinga. Mina kwaqhuma yonke leyo nto ngoba uyisehloba ngithi ngihleze ngiqhuma ibandishi. Konakala nje ngokuthi ngiklinike kona hayi kufanele kuphume nale impethu. Ida way esasiyona isilonda. Kodwa ke lo sisike sengisiza engithi ngeke. Uyayibona ukuthi unjani? Ayipholi lento yakho ngempela unyaka waphela. Ngayi ngaqunga isibindi ngashona eEddington. Kanti nje hawa sikho isimanga esitheni. Yazi abazange bengithethisa benzani bangibuza ngangilele kephi ngachaza yonke into ama details. Kwavele kathiwa ngi-emergency ngoba manje bayazi phela ukuthi ngizophinde ngibaleke. Base bengiphinda bangisiza ke bangiqhaqa bangiluma. Lezi izitishi lezi zagcina ikhothile kanjalo ngaphandle. Izona ezazi ngingenza phela ukuthi ngingapholi isilonda. Bayikhipha ke bacleana le wound yami ngase ngaba right. Mangiphuma ke bathi ngiye eclinic eseduzana. Sasilethele icathedral ngalezo sikhathi isasanda kufika. Ukhona nje iphilisi le abalifaka esilondeni balivuthuzele yo hayi number 1 ngasinda kanjalo saphola ke silonda phansi things 2 years. Manje lo muntu owayekade kuyiclue ikusasa laziwa njengoba nihlala naye maskani. Uma ke sekuhamba isikhathi nidibana ke senixoxa ngathi uyazi sanda khuluma nje ubeloke ngishalazela namanje. Hayibo mina bengangamazi. Mina ngiziyazi usiziningi lezi ngane ngibonanga ukuthi ngalimazi oba kahle. Sengitshelwa abafana nje ukuthi hayibo lo muntu ohlezi shithi masihleli nje kubhenya nangumfana la hayi ubhizi loke enginikezile nje into yokubhema. Kodwa ngingavumi futhi ukuthi ngiyithathe ngiyabona nje ngimqhaya nje lo mfana kanti futhi igazi langitshela akuvumi ukuthi uyazi ungayinqabeki uma ubhema. Kodwa kakuvesana ngithi hayi ngiright. Hayi aphuma umfana shudlwa yophandle ongilimazile asale lo omunye angihlebela athi hayibo yazi ukuthi uyena nkanyiso ke lo. Athi uyena nkanyiso ke lona ke wakulimaza. Ngihlangazela inyembezi ngempela kibe ebhlungu inhliziyo yami. Ngithi hawu kodwa futhi ngibuye ngoba phela mina ngiyazi ngikhulisiwe abazali. Ngibona shuthi ngoba vele bekade phemiclu akaphilanga nabazali. Inkinga sekuxolisa. Iyona ndlela yokuxolisa ukuthi angiphemisa isidakamizwa. Ngafuna nje ukum-avoid isikhathi eside iminyaka ngize ngaqala ukukhuluma naye manje sesijova ngoba nakhona eloke ejwibe loke ecela something angisuke ngiyikhipha lento esenhlizweni yami ngathi inkanyiso mina iyodwa into engilindele kweni ungiyaxolisa wakho ngoba ngiyakubona uyizenzo khona uyazama yonke into kodwa mina nawe asikaze sihlale phansi sikhulume ukuthi kahle ngize ngibe nje yini ngoba phela sengitriple impilo yami yonke ngisho ekhaya bathuka bengibona angisahambi inyawo nje liqokeme waphela kwancama ukumsipha
waqala ke hayi siswami bengazi ngizothini shona lena le wawukuthi uyaxolisa ngoba sengikhulumile. Yabo kodwa ke ngoba ugogo wami wangifundisa ukuxolela kubalekile ngase ngivele sengimxolelile just nje ukuthi ngimbone ukuthi yena umuntu onjani. Waxolisa ke kodwa nje ngalimalela inadingi. Ukhulume ngokukhula ngaphandle kwabazali noma abazali bahambile uke waba nabo. Yes. Uma ungasitshela ngoba siyaqala ukuba nawe akufani nabantu esike saba nabo ngaphambilini esathi background yabo. Ukhule kanjani? Ukhulelaphi? Wafunda apha amabanga aphansi, wafunda apha naphakeme? Isimo besinjani ekhaya? And kwenzeka kanjani intombi njengawe igcina iphelele idakamizweni njengoba kwenzeka? Yo. Ngingasho nje ukuthi uthanda izinto. Yeah, ngithanda izinto kodwa futhi nawo umthelela ukuthi njengoba ngikhulumile ngesupport kakhulu. Yeah, thina siyabantu abasha siyayidinga isupport emndenini yethu kakhulu. Ngikhule emndenini omncane. Ngizalwa kaMashu uDuduzile Shezi. Sikanana. Yebo, washona uma 2005 wangishiya nogogo. Ugogo wami uMakhumalo. Ngokuthi uma wangithola naye Kamzotho angizange ngikhokhele. Okay. So sabiza isibongo sakaKhumalo. Su 3 kuma njengoba uma eshona ushiya nalogogo. Ithina sonke besabazukulu naye ugogo ube nezingane ezu80 ayiphilanga ezinye zazo. So ithina esibiye khona. Nabo labo bawu2 ubhuti wami omdala naye ngisho ukuthi uyiphara laTshwala uSikhotheni. Usiswami obekuyena esimbona ukuthi uyibreadwinner washona 2010 kwasala mina. Nami mangisala angifuni uqamamanga. Ugogo be street ngalendlela exa usathana. Ngoba ngikhuluma nje abazoyibuka ngisho ivideo bayazi. Bebembiza ngomata emndenini uRegina unaselokishini uma aunties ugogo. Kodwa ube uthanda umndeni wakhe ngoba nami ubengithanda. Engangokuthi ngisho umfana bengasho ukuthi hey intombi endala bekubuza kahle athi ngintombi endala ngiyimfene yini. Kugogo kaNombuso uma uhluleke lokho ngumesi izidladla. Yabo nje lentombi endala ebi street ngalendlela. So mina ekungihlulile ukuhlala phansi ngilalele. Ngoba uma ubengekho street njengogogo. So uthe mase ehamba emhlabeni sengizophila lempilo engingayazi. Ngabona ngathi ugogo uyangihlukumeza. Ngoba uhambe ngifuna standard 5 uma sewuzophela unyaka ngayongena e high school. Kanti vele sekuqondana neadult stage emva kalokho. So izinto zavele nje zahlangana yebo zayibhomu ngahlangana nanabangani abangekho right esikoleni and uyena wayengiphushela esikoleni indlela engangiphase kahle ngayo. Uyazi ikoleni zakaMashu kuya ngokuthi uphase kanjani because mina isifiso sami ngangathanda ukufunda esikoleni like la ngifunda khona imizovela ngisho ukuthi akufundwa. Kodwa uyazi ma uyingane ufisa lokho ukulangazelela ngangifisa ukufunda ezivananda ama results ami ayengikhomba khona. Kodwa ke ngokuthi ke phela ngisanabo abazali kumele ngilalele lento eshiwo gogo. Okay kwaloko nje kwangigqilaza ngahamba ngofunda lesi sikole sasifunda usidadewethu omdala. Kwa uniform qala unyaka mina ngangizange ngithengelwe ngaqoka le uniform yasiswami. Ngafunda ustandard 6 standard 7 ayangibambi adult stage ke manje. Nombuso yazi ngifuna sigcile lapho ngoba ilapho okonakala khona kakhulu u-standard 7 standard 6 standard 7 which is grade 8 and grade 10 ngolimi lamanje. Ilapho ingane eziningi ezishayisa khona. Okusuke kuqala khona umuntu mhlawumbe developer eyibone seyintombi omunye eyibone seyinsizwa usuhlangana nabantu asebebadala mhlawumbe abafunda grade 12 grade 11 kanjalo usubona nomuntu ebhema ubukade ungamboni usese primary njengamanje yila khona abantu izingane eziningi zishayisa khona. Ngiyathanda ukuthi ugxile khona ngoba nawe ilapho uthi umonakalo omningi waqala khona because uhlelo olokuthi sifundise abantwana ababukela uhlelo ukuze bengaweli nabo ezintweni nina enikade nwele kuzona. Ayiqiniso ngempela ngoba ngisho nje ekhaya beku street so izinto bengizenza ngesikhathi sesikole. Ngamanye amazwi besibhanka
ugwayi ngifunda esikoleni, insangu ngifunda esikoleni. Uma kuphuma isikole ngumuntu nje mina ngoba ngisho ekhaya intombazane ugogo bethezulu. Ngenza yonke into futhi ngithembeke ngalendlela esontweni ngiya every day and iningi yami ngisho ngasekhaya bayazi ngingane yagogo ngoba ngihlezi ngilandelana nogogo. Konke lokho mase usuku i-adult stage ubone ngazuthi ashamed. Yayibona lonto ubona ukuthi ngihlezi ngilandelana nesakwazi. Yabo khokho ngicela ke beach athi nje gogo ekhaya sikhonza ePostoli. Athi uDecember isikhathi senkaba sabantu abangasekho. Akekho umuntu oyobumnandini. Yonke leyo nto ngivele ngibone ngathi uyangihlukumeza ngikhale yonke lento lena ngeqa ke manje. Yabo sengiyaqala ke manje sengilala ama-out. Yangithi ngiyahamba nge-weekend umgqibelo isonto kufanele ngibuye phela ngomsombuluko. Hlala lapho ke lento sengiyajwayela manje ukuthi mina nje mangithi ngibuye. Iyaqhubeka njalo lento esikoleni abangani ngaqhubeka kwaze kwafika standard 8 grade 10. Hayi ngempela ngithe mangifunda ugrade 10 umngani wami best friend yami engangitshela ukuthi iyona umuntu nje ezizona naye kanti usengenaphi ewungeni. Angazi ukuthi mina upheme unga. Yena ngiyasalela yonke into emumva ngiyasalela. Sometimes babe nokuthi banyamalala esikoleni mhlambe 2 weeks baphinde babuye. Kanti sebela eThekwini angazi. Ayingelinye ilanga ngigoloze ngithi ngeke ngihamba nani. Abafuni. Yabo ngingasho ukuthi umngane wami kwathiwa umbalo kaMabhidu sewashona. waseDalton ngiyacanga ukuthi amazi umpofu nje naye wasanda kushona umbalo kubo Bhijoza no hayi ke uSma umbale umpofu wayedayisa noAwazi no Pretty ngala ehlango sabakhumbula abanye ngafika naleyo ntombazane ke shuthi umnganami wayazi simi ngangibhekene nasekhaya ngoba naye wayengathanda ukuthi ngenilanga ngikhale ngaye kodwa ngaforsa yazi ke mina nabangani angifuni uqhama manga angaze ngimthole umngane onjeyana futhi angisophinde ngimthole hayi ngithi ngeke ngihamba nani ngenkani ngiyogitshela isitimela nala kulukudu ne uniform ukufika kwami la eThekwini uqala ngasafikela endaweni ukuthi ngisesofaya town ngaseMakhalathini bangithi bona sebebhemi ungabavuvuzela kakusavuvuzela hayi enza sure lo umngane nami umbala athi ngicela nje idamu lakhe lensango ningalingene ifake lento ingane yagogo le ngizoba yini yabo nje enalokho ukuthi uguilty conscious because uyazi ukuthi usengene uArosto akafuni ukuthi nami ngingene uArosto yabo lo muntu usuyekuthanda ngempela olwela ukuthi ngoba sengingenile wena ungangeni nawe yayibo wazama ngalendlela kodwa ke ngoba ngisenginokufika nami ngijwayela abantu angizange ngifundiswe uyena ngabe ngimqombela amanga ngafundiswa abantu emasayidini ngoba ngibona ngithi ngiphatha imali ngihlezi phela mina nginemali ngoba mina insangu u2 so wenza sure uboyfriend womngane wami yena lo uboyfriend wakhe wayeTanzania ngangigqoka ichain egolide engangishelo siswami nering aqala ngechain egolide wathini wathi ugqoka imali angazi nokuthi kuyaqalwa kenziwani hlangana nosikhothini uhongisa lapha emarket enkukhwini ngabona umama nje emnikeza nje o50 about 3 kanti nalapho usho ukuthi umgoqile lo mama lo ngoba bathi igolide liyaqalwa hayi ukuthi ulidayisa nje lizwa anginayo sho angazi kwenzakalani kodwa ngabona sesidlula ejwayelane sesoshisa inyama hayibo imali engaka iphumaphi wavuka nana ngeyitolo umuntu hayibo nayo into bo kanti ile chain yami angazi hayi uthe suka lapho uMedicus ubiyena igama lakhe lo muntu wenza sure phela ukuthi umngane nami ngabona ukuthi uyangibhemisa ngala esayidini until ayikho into efihliwe ngekizimbu ngokuthi ngangingawazi uArosto abazange bangichazele ngawo ngibuye ngikodwa ugogo ke ngoba ubelwa enza sure nkosami athumela nje abantu afike lapha kunantsasa ezongilanda ngibabalekele hayi ngicine ngijibile ngifike ekhaya ngigule lo 7 days kodwa ngoba ngangingazi ukuthi Arosto ngangigula nje as normal umuntu kuphele kanjalo ngiqhubeke ahambe futhi angikhulumela esikoleni mokuthi besisikhathi seside ngoba nje usana 9 impela hayi ngawudonsa kanzima ngokuthi ngangihlaniphile esikoleni ngaphasi 2010 iWorld Cup ngakhumbula ukuthi mina ngihambe nginabangani
ngashiya kanjalo-ke esikoleni manje sekufanele ngiyoqhubeka no-matric wami. Angibange ngisaya ngisanandaba nanombala ngisamsabi-ke manje. Awusezwa ngaye? Hayi angisezwa ngaye manje ngisamsabi nami sengithola abanye abangani aboma-boyfriend kuyaphantwa kuba nje haya angiyijwayele phela mina imali yomphando ngiyibona imali ingaka. Sengikhohliwe isikole ngakhohlwa ekhaya ngihlale kanjalo-ke la eThekwini. Aphinde futhi ugogo angilande angise kaKhaye khona ubhuti athi uKhaye we-rehab. AwuKhaye lihle kumbi. Khaye ngokuyinkabi yami leyo. Ngahlala ngaze ngayimonitha ngihleli ngingasho nje ukuthi ngarelapse mhlambe sengino 7 months sengiyibona nami ukuthi ngishintshile kodwa ngoba ngangenzela ugogo ngaphinde ngabuyela. Lento le ifuna ukuthi uyitshele wena ngaphakathi ungenzele omunye umuntu. Manje ke sekunzima kakhulu and ngiyafisa usizo noma iluphi lingaqhamuka ngoba ingane yami iyakhula ina 3 years. And njengoba ngisho ugogo ushonile naye manje lokho kwami bengimthanda naye ngithanda. Uthe mayihambe emhlabeni wasala umuzi wodwa ngoba usele wodwa ngikhuluma kwalo auntie lo unaye uauntie kuzalwa umfowabo kagogo. Shuthi nje ngathini uNkulunkulu nalapho ngoba sikhonza endaweni eyodwa ePostoli. So gogo uthe mayiseshona washiya yena ekhaya. Angikho mina ngila eThekwini. Wathi Thafile ungigadele umuzi wami. Ungigadele noMbuso because ngingaphansi kwesandla sakhe. Kodwa ngoba sengimdala phela manje sengi over 30 ngiyabona ngiphinde ngathola nengane kwaba nzima ukuthi angikhiphe ngisho esibhedlela waqale wangipanisha nje ngahlala bamfonela wathi usazokhuluma nomndeni wakho mali. Okay ke bangixolele wabuya wazongisayinela ngoba thina abaphara izingane zethu ziyathathwa ama social worker ngempela uma kungekho umuntu oyigazi lakho ozokukhipha esibhedlela. The most nje abantu abaningi uthola umuntu ubekhulelwa nisambona nengane ayaziwe ingane yakhe ingane yakhe ushiya esibhedlela. So uanti ungisize kanjalo nengane yami nane umasingcwabisane ungibhaliwe ipolice iyona into engibuye ngibona ukuthi Nkosi yami ngizwe ekhaya ngize ngicina sengilingeka ngihlupha abantu engingasibona ngoba phela kahle kahle sebeyasiza ngokomthetho. Awuwona umthwalo wami? Yes angisiwe umthwalo wami hayi ngoba ngingathanda ukuhlala ekhaya ufuthi ke nje ngiyazi kunzima ukuphatha umuzi ungaphela manje akukho umuntu for uwodwa unzima ukudla ugesi ngiyabhema ngala 9 engane. So hayi sengikhathele ngiyabona nosisi bese bayashona hayibo khona inyanga nje eke bashona kulandelana mhlambe 4 ngosuku wedumbu 3 ezinye sihlale nazo zize ibole uthi uyafona amaphoyisa sekhathele sebeyasaba nabantu basemoshana ngoba manje bathi idumbu zethu zonakele ziyabona zine infection. Yonke leyo nto leyo ukusho ukuthi Inkosi ngiyabonga ngoba ezinye izinto ukusinde sipho ukutshele kunjalo ngoba phela wangisho ukuthi kuya nangokuthi ukhuliswe kanjani noma sila emgwaqeni uNkulunkulu siyambiza ngoba yonke into enza emhlabeni uNkulunkulu phambili. Lokho nje kufanele umuntu akukhohlwe ukuthi silanje umdali ngoba abantu abaningi bayakhohlwa lokho ayikhohlwa nanokuthi ubani egcineni. Ingakho nje ngisho ngithi ngina 33 years manje ingane yami yokuqala ina 3 years shuthi ingane ngiyithole ngina 30 yabo iyona futhi uzamile bo akufananga ngoba bengizazi ukuthi ngintandana nginabani ubaba wangilahla uma wangishiya ngimncane ngakhuliswa ugogo nogogo wahamba emhlabeni ngizozalela bani. So manje willing nje ukuthi Inkosi yami nodadewethu njengoba ehambile emhlabeni asibheke asisize uNkulunkulu amxolele naye izono zakhe kukho konke akwenzile nobaba wakhe la khona azamxolele ngoba phela kunezimo emndenini naye ukudinwa kade ngimzama noMbuso kunje ya baba kunzima umphakathi wakithi nomndeni wami la ukhona ngiyacela ungixolele hayi ngoba ngithanda ukuhlela emgwaqeni akumnandi ngoba uke uthi masubona izimo sishawa kuwe sigijima kuwe nje ucabanga ukuthi ngisho umbhedo wami. So nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angisize ngithi mangithatha step ngempela
kulokhu sithatheke ngoba sekusuka kumina ngaphakathi sengikhathele. Angenzela umuntu ungenzela mina nengane yami ngoba ngifuna ukuthi masihlupheka xa mina isiqala njalo ukuhlakanipha angikho eduze kwayo. Ingane zami manje ke ikhula fast. Uyothe qambini na 5 years angikho eduze kwakhe yabo ukuthi kuba nalokho nje enganeni. Ngifisa ukuthi nami ingane yami ithi mayiqala ukuhlakanipha ngibe seduze kwayo. Hayi ngoba ngihleli nje and ngoba ngisuke ngagoduki ngisuke ngisaba uqhamuka nje ngivele sengimdala nayo into ebalekile le vele ngiqhamuke nje with empty handed. Ngizofike futhi ngihlale lo 2 days naye nearosto ngala sekufanele ngiphinde ngihambe futhi. Ukhulume ngendaba kaGogo mfowethu owalwa waba isiqhwakha efuna ube nempilo eright ubona ngathi yakuhlukumeza. Kunezingane njengamanje ezibukelayo abazali bazo banesandla esiqinile ezimpilweni zabo and zibona ngathi ziyahlukumezeka ngathi umama akangithandi noma ngathi uanti akangithandi ngathi ubaba akangithandi ngathi umalume akangithandi ngathi ugogo akangithandi. Ngoba abantu abadala balwa nalempilo izingane ezifuna ukuyiphila njengamanje ifila ngathi abayithandi. Wena lo konke lokhu kubona vele umonakalo usuwenzekile usemgaqweni akusekho ukuthi njengamanje ungabuyela emuva ulalela ugogo. Hayi akusekho. Awukhulume nengane njengamanje enalomqondo ukuthi uma ekhaya kukhulunywa nayo iyahlukumezeka. Ungathini kuyona wena njengomuntu osebonile ukuthi ekugcineni mawungalalela abazali impilo yakhe iphele lapha? Liyabalekile nje kakhulu einganeni esakhula ngoba sithi ama 2K kunina ama 2K. Isikole Doqala lalela umzali mayethi funda ngoba ikinto ebaleka awuyilutho emhlabeni mongafundile. Uma umzali eqinisa isandla ethi hayibo leyo ndlela ingoba yena uyazi udlulile lapho umdala yebo vele kubuhlungu and at the stage ifuna kona ukuthi ulwe noSathane sekusathane lo. Okusho ukuthi ngalesikhathi mayethi hayi ungahambi noma mhlawumbe ucelile mangicela ukuyikhipha ngendaweni ukuthi ngiyena bangani athi no kufundwa la ekhaya uma ukuthi kufundwa la zonke lezo zinto ngoba izona izinto esiqamba manga ngazo siphuma ngazo sithi ema library kunjani ngiyofunda kamnganami kune class la ngo4 zonke lezo zinto. Umzali mayethi no umlaleli ongenani hamba ukhala ekamereni ukhala ongcono ulale ngoba thina mina nje ngangivesane ngidikile ngifuna ukuphuma ngale ngenkani ngesikhathi ethetha etsangilapho kanti ngalesikhathi uSathane sengibiza. It's better nje uvesana ongcono uhambe uyikhalela le kude angakuboni naye ukuthi ukhala uzuzume kulala okusala kuzodlula. Yona into engithi nje einganeni azibalalela abazali njengamanje because abanye bayasibona basibonile emphakathini. Bayazi ukuthi kunjani ungena edakamizweni sengikhuluma ngazo zonke izidakamizwa hayi ungakuphela ngoba ngisho incika isidakamizwa na kakhulu ayikho into engasisona isidakamizwa engisho ukuthi nje ngicela ukuthi izingane zonke ilalele abazali zifunde ngoba ayikho into ebalekile njengesikole. Uma usuqedile ke esikoleni usuqedile ngabazali usungazenzela kuyiphathi futhi angibona ukuthi nalapha at stage yobisa kuphethe iyadlula ine stage sayo njengoba nathi siyadlula kodwa yadlula kambe sesiseweni yadlula nani. Yes kodwa sesiyakwazi ukubona ukuthi no wrong no right kube ngakwazi ukulalela la ngaba ngikho la. Engifisa ukuthi nabo ke kungaze kufike lapho ngoba sikhona thina siyakwazi ukubaxwayisa khona kunzima ngifuna uqamamanga ukuthi njengoba ngisho ukukhala uhambe uyevalela ekamereni kunokuthi lokulalela umzali umuze ugcina usumphendula ngoba yonke umphendule umzali agcina secikeka azakhulume namagama athini ngoba abanye bethu sihlala no step mother o step father yabo ukuthi usuzocabanga ngisho into engekho manje ukuthi hayi ngoba akangizali yonke leyo ndlela kanti ukuba uvesane nje wabona ukuthi oma akafuni udinwe uphume uhambe ekamereni lakho noma eminyango noma uthatha ibhuku nje uhambe efundela umzibi noma earphone faka ingoma naye umuntu uzothetha abe nelimit. Uzombona manje esikhashana wesibani manje ongenzela iti sekudlulile
iyona ndlela yokuthi uavoid ukuthi ungangeni eweni. Awukhandela umuntu isithombe ongaze emaskani. Uhlala nje phansi. Ukhandele umuntu isithombe nje ngemaskani. Awuxoxela ingane, uxoxela umuntu nje ongakaze efike emaskani, umthathe umbeke khona. Awusithathe nje usibeke emaskani. Hey, emaskani. Hey. Film, Ikayeli. Ugogo wethu seGomora. Ngoba iGomora eBhayibhelini ikampunzi indlemini wethi kamachanga. Aha, ugogo wami ubesihlisa oba ngisho bethi seGomora wangempela. Yes, seGomora. Ngoba ngikhuluma nje kwimanje. ISouth Africa yonke iphokophelele ekuthenini kuhambe ama-foreign. Kodwa nangu uSathane buka imaskani nje cha abakagxili kakhulu kuma-foreign. Yayibona lento ukuthi uSathane uvela ula kuthina kuma-drugs. Bonke bayathathwa kufika amabhasi bathathwa amatopiya siyabuka emafonini kanjalo. Hayi cha kodwa siparajile nama-drugs wethu. Okusho ukuthi leya ndawo ayikho right. Plastic angaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngilala iplastic. Ungitshele nje ngibathe plastic wakhile plastic. Kusangenzeka noma yini. Umuntu majikjela into eyisikhali nje uyagwazeka. Ayikho safe indawo yasemaskani. 2 ungcola. Abantu abaningi babulawa yini TB. Ihamba ngomoya phela ngithi TB. Mawuthatha ukubheka emafonini nike nibone nje highlights. Lo wadoti lo engathi sedampini lapha emngeni. Lokulahla udoti the way ekusuke kuyiyona. Umasipala uyazama nkosami. Hayi kuyifanele uzobonana namhlanje nje ukuthi kukliniwe. Kusasa ekseni kuzobe sekunjani. Abafethu bathatha udoti yonke indawo abuye bazochaza khona lana ngoba ngisho nje ofuna ukuphuza uyaphuza ofuna ukwenza nje akuyona indawo ongathi ungakhosela kuyona. Especially ingane lezi zama-2K engiyidabukele. Eyisagijima zithi ziyoqala le yampilo zikhona siyayibona zinhle. Mina ke ngiyabatshela. Mangikubona nje ukuthi inkosi yamkazi kwakuhle lokhu uphemana ngoba sekukhona nengidi ke manje. Qale phansi ke lento ekuthiwa ingidi ababeyibhema umalume bethu kudala. Sibuyile kodwa sebeyibhema ngedamba basebeyirola ngerazor manje. Athi umuntu ayengibhema ingidi isidakamizwa naso. Uyaphi lapho uyakwithiki. Mazuthi hayi mina ngibheme iwunga. Uyafana kodwa nathi ngobani sisendaweni eyodwa. Uma kufika lapha yana umuntu ongayazi maskani, we are the same. Akekho ozokucozula eceleni athi hayi wena ikhaya uyabonakala wakabhemi wena usadla ingidi noma yini. Ukusho ukuthi nje imaskani nje ikaSathane. Ungacabangi nje wena osekhaya ukuthi mhlambe hayi uzokubheme noma insangu noma uthi uyowenzani lapha akusindawo. Kwayithina sihleli nje khona ngoba sesihlalele ulo Sathane wewunga. Endisenzela nani nemndeni yethu ukuthi mase usushintshile kube naleya trust. Kunzima phela ukuthi usushintshile usuyafuna ukubuyela ekhaya. I-trust ayikho inzima i-trust ngoba uqedile efrijini. Uqedile engubeni uqedile kodwa uqedile nje uyasaba nje. Fanele kube nalokho inganza kini mazikhona ehleni namafoni azo zingasabi. Yabo ukwazi ukuthi shuthi la engibalekela khona isekhaya. Ngoba phela ekugcineni siyabadinga abazali siyabadinga njengoba nje kunje eSouth Africa yonke uyababona abazali abathanda ingane zabo hayi bayafika bandla bayafika bezobheka nkosi yami ngoba phela hayi uphakela umsakazi uyasitrendisa umhlaba wonke kodwa ke ila ubona khona ukuthi ngempela umfazi onecala umfazi ozela unecala bayafika besikhombisa nakhona uthando bekhala bebubula bebona ukuthi indawo esihleli kuyona kusiyindawo akaze kube indawo futhi lo engazalwa ngaze ngitshela ukuthi kuyobe khona indawo enje ngiyohlala kuyona kodwa yes siyahlala. Cabanga lapha ngeke ngathi ngikhona ngibona omunye uyachama lapha phambi kwami abanye benza ucansi la mhlaba umuntu loyana phela thina ayenziwa lento ngapha emhlabeni wangempela nina ngali normal ngoba ngisho ngithi ka hell noma yini ufuna ukuyenza akekho ozokutshela. Ayikho ozokutshela. Njengoba usho nje ngifuna ukwenza ukuthi ngiyakwenza
manje ngesikhathi ngisithandayo okusho ukuthi nje umuntu oyiphethe umuntu lapha. Kodwa manje nemiqondo yabantu le angithi yabona lo mayenza into wrong. Nina nibuka ukuthini ke niyayibukela nje nayidlulela. Yeah, kwesinye isikhathi siyabona phela usiku wrong. Kodwa asinaseya ngithi ngoba phela kusiwo kini. Uzozwa kahle bekuthuka. Mhlawumbe futhi labantu abenza lento banemali. Angithi yonke into yamsana nemali. Uthengile la i-drugs lakhe. Uzothini? Ngeke uzusini noma ubone ukuthi ku wrong uzovala umlomo udlula ubuke. Ngeke kuthini kwema ubona izingane ezincane because khona nezingane ezincane lapha. Into engishoyo Ngeke kuthini kwema ubona izingane ezincane khona. Ngiyababiza abanye babo omunye ke anqabe useyibona ukuthi usewusisi omdala. Khona kuhlungu ngoba nami ngafika ngemncane. Ngivele ngibona ukuthi inkosi yami kwaze kwakuhlungu ngoba lento le engiyona namhlanje mhlambe ngcono mina ngazi kusasa uzoba njani. Njengoba umuhlu nje ucansi lulodwa liyakhathaza. Ngoba phela hayi ukuthi sina akuthina sodwa sidayisa. I mean khona abadayisa ngomzimba khona bangadayisa ngomzimba. Uzodayisa ngomzimba uphinde ube no boyfriend awuthi ugcilaze kanganani phinde uhlanganise nayo into yokudla ukubhema yonke lento le shuthi nje wena umzimba wakho uyawugcilaza uyothi uqambe uma ukuthi ufika uno 14 years 15 years la uyothi uhlanganisa u26 uyobunjani ziyaqeka ngempela futhi ezinye ingane uthi uyayibona umzimba yazo hayi ngeke kufanele ngabunjena lo yini uyazikhahlaza uyikhathaza westingi kena usanabo abazali. Wenza ngamabomu. Angisho nje ukuthi usathana ungenile enhlizweni zabantu nathi usungenile. Hey, uma nje ungasixoxela uyomkhumbula ngani noMbuso? Nkosi yami. Ikhathi nje ongasixoxela ngazo nje unayo ucabanga ukuthi yona into omkhumbula ngayo nesifunda sishile empilweni yakho. Isifundo nje ngishe ashile kakhulu empilweni yami Nkosi yami uMaNtuli uNaNtuli angimbiza ngoNaNtuli inhliziyo yakhe nami sisami ngizoyibamba iqine bayazi ngisho umnqobi bayazi ave ngibasiza abantu mhlawumbe afanele ngibe social worker ngazi ngizoyibamba lapho ngoba uMbuso bebeze bambize ngogogo untanga wami akasiwo ugogo. Uma uhlanganisa nje u40 years usungakabi ugogo but nickname yakhe bebethi ugogo because yonke into benza nje njengesalukwazi. So yona into engifundile kuyena ukuthi omunye umuntu ungambukeli phansi. Especially yena njengoba ade bembiza ngogogo egqoka ngisho ingubo zamaSulumane uMbuso ahuka ephanthele zonke lezo zinto naye ezenza phela iSulumane eyobheka ngale ubheka nje ubaba wakho usebenza kahle umuzwa kubo muhle kanjani kodwa ubengayithwele ubungeke uzukubone lokho besizwa ngo Homeline nathi ke saqina sesiwazi umndeni wakhe sabona ukuthi uMama uMbuso uphuma kwifamily right kanje kodwa ngoba ubengayithwele bekwazi ukuthi asize omunye umuntu yona into engifunda kakhulu ngaye and engizohlezi ngikukhumbula ngaye dadewethu ubuhlezi ushaya ivangeli lokushintsha nami ngizoyibamba lapho mhlawumbe uNkulunkulu isikhathi sokuthi nathi sishintshe sikubonile ukuthi uhambe kakuhlungu kanjani ade simbona nje ubhuti wakho umfana wakubo kahle kabi nobaba wakhe befikile bezombheka awunanga uNombuso sasiyezwa sephumela umphefumulo kakuhlungu igazi ngamsho inhlungu ezizwa zibhlungu yabo kodwa siswami sithi nje uhambe kahle sizohleze sikukhumbula nengane yakho Nkosi yami intombazane la ikhona iqina isibindi ngoba bekuthanda ngosami uyifica khuluma ngisho English zikhula kahle ku right kaNombuso ayikho into ade engekaza ayithole phela nje kulesi sidakamizwa. Hayi ungathini enganeni yakho ngoba isasa silasi kodwa nje uma unganika ithuba njengamanje ngoba lo mbukiso yalo uyohlala iziguge ibe ndala ikwazi ezinye izinto ukuthi zenze umqondo ekhanda layo ungathini enganeni yakho? Angazi khulunywa ngengane yami ngoba yokuqala and sithi story sayo naso ngiyithole kanzima
ngathini ngangikhulelwe ngingazi ashawe ePotchefstroom yakhumbula le abantu ababeshawe ePotchefstroom I was there ngasinda u-accuse ngangihamba naye washona so uNkulunkulu wangisindisa ngokuthini ugogo wami behleze ekhala ethi Nombuso buka nje abafana wabaqengithuka yena ngendlela ayibona ngayo phela ukuthi mhlambe isinye asisabahambi ngaqala abafana ngimncane bukontanga bakho banezingane uthi shuthi besefisa ngisho izizukulwane wahamba emhlabeni ngingakasiboni izizukulwane uthe ehamba nje ugogo kwasala ngakhulela ndukhulela kwami uyazi umuntu esifazana ngiqala ngene esikhathini mina ngingangena ngisho esikhathini kodwa yahlala ingane ngangingazi saphinde sashawa ibhadi ngangithenda futhi nakhona emafonini hayi kancane washona lo sisi emva kokushona ngahamba ngayesibhedlela futhi again ngathinteka semnyawo ngaphinde futhi ngafaka iFront step ngalale King Edward ngokuthi ke kakhona baba nganyami wayengisupporte ngichecka every day ngithela iwungazi ngaba right ngaphuma nje ngiraise for khonkola ngizange kuze kungiqelaze kakhulu kodwa angithi umuntu okhulela kangeni futhi ku-X-ray angazi phela mina kodwa uNkulunkulu wangisiza bonke nabogesi ukuthi lengane iphume ayinhle ingane yami nkosami yayingaka esha 1.9 ngenxa yegakamizwa nalapho ekhaba mbizo uqasho engisho ukuthi mntanami alima qasho ngiyakuthanda hayi ngoba ngingakuthandi ngoba ngikushiyile kodwa ngoba usezandleni eziright ngiyawazi umndeni wami ngiyazi anithafile ukuthi ukuthanda kangakanani because bengiye ngifike ngiyamazi nomkhanya wakhe engisho ukuthi ngicela bengigcinele ingane yami hayi ngoba ngilahlile isimo engibhekene naso engingazi ukuthi uNkulunkulu uyongikhipha nini kusona kodwa nje ngifisa ukuthi naye noma ekhula ezwe lamazwi angithandi ngoba ngimshiye kanje ngoba kufanele ukuthi sesibabili manje umndenini usisi wami ingane yami kodwa ngibonga uNkulunkulu ngoba umndeni engimshiye kuwona umndeni wami nawo ngiyawazi uyakholwa ngimthanda uNkulunkulu khula kahle futhi ngisho bengitshela abantu mangihlangana nabo siyambona esontweni and nami mangimbona ngiyambona ingane eright ikhula kahle ngifisa ngathi uNkulunkulu nje engangikhulisela yena until nami ngize ngishintshe angibone ngizama ukubonda naye ngoba ngizange ngibonde naye encane ngamshiya na 3 months kunzima ngoba waye kade ngicela iformula yabiza ubisi 9 ewunga ngalana ngabona ukuthi ngizodestroy izinto futhi sigcinele ugcina ngidayisa izinto zengane yami expecta kona ukuthi ngishini uAnt and engikuthanda kakhulu sebemjwayele uyena ingane manje ekhaya yabo nami yona into ebuye ngijabulisa kakhulu leyo ukuthi at least uAnt wami ingane yami ungikhathele kahle yona kodwa nami uyangithinga njengomama nami ngiyamdinga ngoba ingane lokuqala angaze ngibe naye ingane empilweni yami futhi indlela aqhamuka ngayo okusho ukuthi ngempela ngimpiwe uyena logogo osengibona futhi mina ngingasekho eduze kwalengane ngicela nje uNkulunkulu angisize ukuthi ngishintshe ngiphume kuyo yonke lempilo ngiflash ngoba iminyaka iseminingi kakhulu ngisemgaqeni kodwa uNkulunkulu ngiyazi ukuthi ngelinanga uyophinde futhi aflashe konke ngibuyele emndenini wami awusilandise ngento eyenzeka ePotchefstroom siyaqala ukuthola umuntu okuyena owaba sesigamekweni sokushawa kwabantu ePotchefstroom awusithathe nje sibeke ngalolu suku mhlambe kusuke eksena phanthini kube ilesikhathi enagcina nithola ukushayeka ngaso ukuze kushonelwa yena nihamba naye ngathini mina ekhaya bayazi bengiwumuntu oyishoplift kahle so ngingasho nje ukuthi ngiyabhema khona ama drugs but bengithanda kakhulu umphanto into eyangiyekisa nje totally isona lesi sigameko ngoba mhlambe ngabe ngikhuluma nawe ungithola ngisho ungithola ngabe ngiphumile nje bakuzophela inyanga mhlambe ngabe ngisegoli konongoma bengishaya ama trip wena kusamele ubuzo osilandisa kabanzi ngale shoplifting esezingeni eliphezulu nalapho ke sasiphumile sibi trip yase Potchefstroom nabo accuse bami babhemi bebefika nje bengilanda ngemoto la eMaskane ngokuthi ngangigude emsebenzini ngalesi sikhathi isosho salary time salary time so bengithandela leyo nto nje hawo bengithengela ngisho into okubhema ngoba bayazi ukuthi uma sebhemile angigude emsebenzini
So sahamba saya ePortshepstone ukufika kwethu nje ngingasho ukuthi isitolo sokuqala esasingena Zakhala. Zikhala kanjani? Kwakune low schedule. Ukacisha ugesi endaweni la edolobheni. Yakhona ngale. Kuthiwa side idolobha lakhona. Suthi masipaka la ngemoto asho umuntu omazana sasina emotweni athi ayibo. Sisimabonga umabonga lo driver wethu lo owashona. Waye right ngale ndlela naye inhliziyo yakhe nje. Shiya ke izinto azenze emhlabeni. Kodwa inhliziyo wayephila ngale ndlela eXasathana because naye wayengathandi ngibheme. Indlela engithanda nginakho ke lokhu ukuthi ngizwane nabantu sothi umuntu uyafisa ukuthi angibone ngiyekile. Ingakho nginalo ithemba mhlawumbe ngenilanga ngiyoyeka. Sifike masifike ePortshepstone singene eFashion World. Mina ke bekuthi makuphunyiwe mhlambe nje siphume ngaphandle kwedolobha bengiphatha umphako wesikefu. Siyashisana ke isikefu uma usiphethe. Ngathi ungabhema. Hayi kube contest nje ayihambe toilet uyobhema. Ngeke ngisihamba nge-toilet ngicela ukuphuma. Hayi ngihambe nge-toilet. Shuthi njengoba bephuma la eFashion World bona. Ngithe mangibhema mina ngoba bephuma bona shuthi sale isho into ngale ngemuva ukuthi sebegangile kanje. Kanti kusifike kabi kukhona abantu laba bakhishiwe kwakuthiwa slow poison labantu. Hayibo. Kwaba nje isidudla sodwa yena lo sesengimshoyo ithi uyakwazi ukubaleka. Hayi mina ngiphume e-toilet. Ngathi mangiphuma nje e-toilet ngiphumela kuyena uyaqhutshwa. Avela ngibuza ukuthi ulitholile i-toilet. Obvious uyangibulalisa lo muntu. Ababangi besabuza ke awubambe bengiqhuba na. Nango omunye ahamba naye. Sisaphi ke manje sise kwi-footage. Une-footage ayiphelanga. Wanele nje wavela usisi lo. Yaqhuma induku. Hayi nangempela sashawa ngoba ngisho ukuthi nani nawo ama-video emafonini. Mhlawumbe ngasathi naningazi ukuthi mina uthu ngomantombazana eyodwa nje yashona and futhi uyashidotelwa engekazi asinde indlela ababembhore ngayo imbobo ngazi la eduze kwengqondo. Yabo. Washona nje singena nje esibhedlela. Awusathu sibeke ngesigameko lapha sebekuthathile seniqalile nishawa. Sishawa ngasashawa mhlambe 2 hours ngiyaqala ukushawa kanje. Ngihlezi senzeka izinto. Angikaze ngishawe kanje ya. Nami ngasiza ukuthi ngiyifise. Ngangiluke enye into ehama-dread bavuphara. Ayifisa papa. No, ngiyabona phela ukuthi le drop-in sinasijwayele la eThekwini ukuthi ngisho umuntu orephile umbulali. Uthi eshawe forum same time umetho usuyaqhamuka usuzomsiza. Kule ndawo hayibo ngiyabona phela unakuphela i-hour. Hayibo akufiki pick up hayi ngeke. Ngiyafika la. Hayi ngayifisa. Manje usisi mkhulu ngithi isidulo emkhulu kakhulu. Mina ngimncane ngomzimba. Sesingene manje yabo makuzonyuvesa ama robots. Mgwaqeni sangena kulowo mgodi. Sawompitshana khona. Mina ngisele ngimlenze ivele phezulu. Bengiqede emlenzeni usisi bamshaya nje. Uyavela ngisho kwivideo athi ngiyaxola. Isono amadoda amangakanani. Ayigqoka amabhibhi lawo khagadi. Ayishuthi ke ngaze ngaqala ukuphaphama nami sengibona ukuthi awunawo umetho usuyaqhamuka. Kanti akafile. Nkosi yami lapho ngiyamuzwa mabongi usister ukuthi nomqondo engathi usuyahamba. Ekhala ngamanzi kakhulu. Sibizelwe ke-ambulance 2 hours. Sishawa. Engathi sibulala umuntu. Ngisho ngasekhaya bavezana nje bathi sisingasekhaya nombuso ungalingi ukuthi uvule icala. Ngoba hayi lento inzima uzolandeleka uzovela ushona umlandele nawe accuse wakho. Shiya nje kulenga kanjalo. Ngomthetho phela vele hayibo. Kufanele sibabophe laba bantu indlela abashangayo. Kufika ke umetro ke wakhona. Uma ufika umetro usufika nema ambulance phela yonke into sengiyaphuthunyo. Mase ngizwa ukuthi hayi umuntu lo uyena mendlela zokumisa yonke into nje mayethi cha singayo ngoba hayi cha impela hayi ngiyaqala ukubona indawo mina enganayo ibackup yaphoyisa. NgiPortshepstone
ngikhuluma ngento engangiyibonela ngibala isikhathi ukuthi hayi ngeke sekufanele ngishonile kwamina ngivele ngife straight bashane ngisho ikhanda hayibo ikhanda hayibo isisi weyimbobo ngazi ukuthi how many centimeters vele ngeke aza survive ezoba into nje ukube waphila wena sanipho lesikhayi ngisho nje ngoba futhi elinye ikwelekwele nje ngishaya ngesikhetho sixabana nalo nawe ngathi nje usinde bulawa ngiyasinda kazi kanjani sebeyathola ke manje uthi labantu akusiba labasuka eThekwini bathini bakukhulunywa nani niyabuzwa kwenzakalani phela nje iyona into esishayisa kakhulu leyo ukuthi sisuka kude kanje sokanga la abezomshini ngoba manje vele nje shuthi kakhishwa isigebengu phara kwasani nje kuyaklinwa nje Potchefstroom kodwa kuhlungu ngenduku ngase niyithele suka kude kanjene koThekwini nizoganga la ayikhulumisi leyo mina nje engasinda ngade sishajwa ngo12 ebusuku babe nganyami lowo owakwazi ukuthi asende imali shuthi nakhona ngisinda kanjani ngoba ngisho ukuthi uNkulunkulu uyangisindisa nje into eningi lo sisiloshonile angithi nobemdala kule industry ye shoplifting so kunamasela angale ePotchefstroom amaziyo ithema itrenda lento bayathola phela kunengane edihamba naye esindile kanje mina ngasizwa abantu engingabazi abafike ewodini bathi hayi ngeke siyayithola ingane ngiyabeza bakhuluma nefone baphendulana hayi uma bonke ngempela ushonile siyabona hayi ingane dischargewe siyayithatha mama bengibuza nginazi into ezokuphuma cha zicwela igazi ahamba e-shopping center abuye negown nedress angigqokisa bangifake wheelchair bangifake emotweni kokusinda kwami mhlawumbe ngabe ngathadelelwa angazi kwazana ukuthi kuphunene babenganyami 5000 bangiletha la mangifika la ngaye King Edward ngafike ngalaliswa babla abanye ade nihamba nabo babaleka phela ibona nje bakwazi ukutshela indeni le yethu imoto yathathwa amaphoyisa and yayishisa phela imoto vele intshotshiwe no isesigangile nje indawo eningi siyafuneka vela ngithi semakhamera nje evela imoto yishisela akusini la wena ninokufika lapha ku street nithatha ama-cross abantu kube ngathi isalukazi sithuma umuntu phakathi esitolo no baningi akusithini no thina two finger amafoni noma shoplifting wena ushanje u2 finger hawu ngicela yazini ngicabanga ukuthi kumele ubuye lapha sizohlala la usixoxe nje angithi vele usuyayeka yonke le hayi sengayiyeka nakho clean nje phela ngikubona ukuthi ube clean ukuthi imkhuba yenu vele le cost so abantu kumele ube clean mawushala umsebenzi wakho awuze hayi sengarisaya we sengenzele yonke into manje sengiphilela ingane yami ngabona ngiboshwe kakhulu ejele ukwaboshwa futhi hawu ngimncane ngiboshwe kakhulu bangazi ngisho ejele ngibe ngithi ngifika nje hawo uyasazi isikhondayo hawu ngiyasazi isikhondayo ngisazi kahle lithini lakho lokugcina mfowethu ngicatha namele ubuye for part 2 alright lithini lakho lokugcina nje kakhulu emphakathini wami wakaMashu ngivela ngonanga kakhulu ngiyanthanda umndeni wami ngiyawuthanda kakhulu ingane yami nje nasemphakathini futhi ngisafisa ukuphinde ngibuyele phinde ngibone umbuso okhumalo nabanye futhi abasangena basaqala no safisa ngalinga koboss bafethu kuyafiwa yashisa insimbi hayi ngoba sikhuluma ngoba sidlala njengoba esho ubhuti sisazophinde siqhubeke izimo umuntu asebhekene nazo ungalinga ucabange ma2k hayi ingcono kona nibhenge emalokishini ngotshwala ungakulingi uzama into ebhenywayo ngoba izokholela la esikhona lo siyabonga Mntungwa nina bedledle nophapha ekhanda amenzi indaba lo muntu omemezama emenza yakhalela ukuthi igula kaJamal sichethekile awu nina bakangibhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedide kwelimaholo bathi limhlabela imbhedule nina bentuleka ndangodonga kwela bethi kwabheka uZulu hawu nina bendla mhlathi kaMayikisa phatha ngcoba uZulu leyaduma lezo ngoma siyabingelela esotini abomnaka nememfombatane awu ngoba ngiphula imino ngiphula kabi sengincenga siyabonga mawusubuke wezwafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade wethu abavele ngishiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni njengoba sazi
ngazi ukuthi kuleli viki besikade sinohambo nje olunzima lokukhuluma ngempilo kaNombuso Ntuli okungomunye obaziwa kakhulu kwi-MPTV1 nobethandwa kakhulu abantu nokumuntu ochazwa njengentombazane ebinomoya omuhle futhi ebinogazi okogazi ke bafethu cha siyakwazi akekho umuntu obengamthanda uNombuso. So sizokhuluma ngempilo yakhe. Nombuso ke Khumalo lwesinaye ubefika ukuqala njengomuntu obekade esondelene naye kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuningi okusemgodlagodleni wakhe uzobuya ke singazile ukuzokhuluma ngoNombuso kepha sesizokhuluma ngempilo yakhe ngezinto azenzile ngenhloso yokuqwashisa nokuvikela izingane zethu ukuthi nazo zingaweli kulento le. Mayekhuluma nje ukuthi yena weke wasinda kwashona omunye umuntu umlando lo odinga ukuthi ngempela ubhalwe phansi ukuze uyofundwa izizukulwane ngezizukulwane ukuze nabantu beyokwazi ukuyigada bengagcini bewele izimene njengalezo. Mangabe uyaqala cindezela usubscribe button ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiposta izoganqaza econgweni lakho uzothi mawungena phakathi uzothi uyitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoin i-membership khona kunzima kodwa abantu bezame khona indlela yokwazi ukuthi ujoyine 20 rand nje i-membership ukunikela ukuze sizokwazi ukuthi uma kunezimo njengazo lezi kushoniwe sibe nayo indlela ukuthi sihambe siyomfihla umuntu oshonile ebesikade sisebenzisana naye. Siyabonga kakhulu bafowethu kwabasupportayo ngokusubscribe ngokubukela imibukiso yalo siyenzayo sizoqhubeka nokuqwashisa isizwe ngandlela zonke. Ngakho ke igama lami nguProfessor Ngoyimkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho wasohlangothini lakamandlakazi sangincenga.